Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka iphupho ngokuhlangana noma ukubona umngani wakho nijabulelana. Ukuphupha umngani wakho ikakhulukazi uma nijabulelana noma nixoxa kamnandi. Kungasho izinto ezinhle ezizayo empilweni yakho. Lezi zinto zimqoka kakhulu ekuphileni ngoba zibonisa ukuthi kukhona ukwesekwa, injabulo noma uthando oluzovela noma olukhona empilweni yakho. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka kube nezikhathi ezimnandi ozohlangabezana nazo maduze. Ukuphupha ngomngani kungabonisa ukuxhumana okuqinile futhi kungakhombisa ukuthi mhlawumbe empilweni yakho yangempela uyakudinga ukuxhumana okukhulu nabantu abaseduze kwakho noma uyabajabulela abantu oseduze nabo. Uma nijabulelana nomngani wakho kuyisibonakaliso sokuthi kunokuthula, injabulo nokuthandana empilweni yakho yangempela. Futhi mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi uphile ngokugcwele futhi unake abantu abakusekelayo empilweni yakho. Ukujabulelana nomngani ephusheni kubonisa ukuthi unothando olukhulu ngabangani bakho noma abantu osondelene nabo. Siyabonga, nisale kahle.